Nkosi nimandla wonke Thixo baba bethu ngicela Nkosi ungabele Inkonzo yesabatha Inkonzo ebucayi Inkonzo engaqhamuki ebugagwini bomuntu engaqhamuki nasekuhlakanipheni kwakhe eyayivele esihlalweni sobukhosi Amen. njengoba ke Nkosi ngiguqe lapha ithemba lami likuNkulunkulu wethu Amen. ngicela Nkosi amazwi okuphila okuza kuthi izindlamafa maziphuma lapha endlini zithi impela ubabela Inkonzo unesandla Amen. isiwile isikhonzi inkomo enkulu kamayekisa yakhishwa ngendlela yayo okwami ngikuthunywayo kwaba obayifinyelele kwabayingcwele benkosi nakwabancane ngizokhonza ezulwini ngesihlabelelo sama220 nomuvo 221 ngicele uNkulunkulu wethu angivumele ngithatha amavesi abemabili ngiyeza mina ngedwa
kulomuzi wasebuhleni uselapha ngezansi usabizwa ngokuthi kusekuphakameni. Wabamba uhele olienkosini uma efika phambi kwesilwane sasezulwini uthi Shembe, abantu bakho uthi abayidli yakho, uthi kodwa laba bantu Shembe bayayidla ekudleni okuthile. Yayisithi inkosi kuye, wena umakhi, hamba ekhaya egaraji lomuzi wakho, ibhokisi lamathuluzi lelo faka kulo izipikili ezigobile nezirastile, ufike ulithathe ubuye uze nalo lapha kimi. Wahamba lomlungu wafike walithatha leli bhokisi lamathuluzi wabuya nalo. Ithi inkosi libeke ngapha kwami. Wayesiyalibeka yayisifaka isandla phakathi inkosi yaqhubeka yaxoxa namaNazaretha. Ngemva kwesikhathi wayesethi sondela uthathe nalo ibhokisi lakho ubheke phakathi. Uma bheka phakathi umlungu ipikile igobile seyiqondile. Isipikile bezirastile seziyabenyezela zonke. Sasa sithi silwane sasezulwini. Laba bantu nje kubabona bonke behlezi lapha phakathi kwami abekho ngcwele. Kodwa into ekudida iyodwa mlungu ukuthi mase befika lapha phambi kwami bonke baba ngcwele njengalezi izipikili zakho ofike igobile zinerasti kwaphela konke lokho zabuyela esimweni sazo ngathi zintsha. Nemthwalo ithi inkosi inyanga izulu. Uma ungena kulo muzi imthwalo ayithwele isala ngaphandle kwayo. Ibisithi kodwa kumuntu ngesikhathi esephuma ukuthi uthathe umthwalo wakhe ubuyisele kuyena abuyele naye emazweni akubo. Ithi maNazaretha manisasontweni ningena enkonzweni yasekuseni. Uma inkonzo seyiphelile nje isitophu sakho uphumele ngaphandle kwethempeli. Ithi inkosi ngoba izingilosi makuphela inkonzo ziyahamba ithempeli lonke zishanela. Uma zifika izitephu phansi zindlaliwe ziyaphazamiseka, nabantu abahlezi ethempelini ziyaphazamiseka. Yalizwa wesizwe lakho
emhlabeni. Nomzi usakhona lapha ngezansi. Lapha sekwasala khona igate kuphela. Angazi kusavalela ukuthini. Kodwa lomuzi leli Jerusalem elisha lakuselapha ngezansi. Yayisidlula lenkosikazi emhlabeni kusebusuku. Ile ntombazane yakuphela, ukuphela kwayo akekho omunye. Yayisikhumbula lengane ukuthi phakathi komuzi khona mshembe. Yathomba umgwaqo omkhulu ngoba yayihlala ngale kwaBhekuzulu. Yathomba umgwaqo omkhulu, yangena ngaphakathi, yazwakalisa ikhuleke endlini kwababa. Yaza inkosi ngaphakathi lile muntu ekhuleka laphandle yakhala. Yayisivula inkosi. Yathi yena ntombazane kwenze njani? Wathi baba, uma usehambile emhlabeni, ungishiya kabi mina ukuphela kwami, angiganile. Ngicela Nkosi ubuyise uma ngigane ngibe semzini wami ubuso buye umthatha. Safulathela isilwane samfulathela, sabheka emnyango lapha, njalo yesakhothamela emnyango, sabheka emsamo. Isikhathi sabuye saphendukela kuyena. Sathi umntanami umhluphelana unyoko. Ngoba sesihlalweni esihle. Lesihlalo mangiphazamisa kusona, angeke sakwazi ukubuyela kuso. Uthi baba ngisize. Ngicela ungibuyisele umama. Mase ngishadile babuze bese buyele ezulwini. Yaphinde yamfulathela inkosi. Ithema iphendukela kuyena, yathi sengibuye ezulwini mntanami. Fela bamba umhlangano osheshayo nenkosi babamkhulu. Wasiyabuza babamkhulu ukuthi uzokwenza njani nalomuntu ngoba lesi sihlalo sakhe kukancane ukuthi abuyele kusona. Ithi inkosi yamakhosi, ngizohlukanisa umzimba wakho wesibili, ngiwuhlukanise kabili. Bese kuthoma olunye uhlangothi lomzimba ngushiye esihlalweni lubhasapha isihlalo sakhe. Bese kuthoma umzimba ngubuyisele emzimbeni wenyama emhlabeni. Uthi hamba mntanami ufike uthathe uma wakho, ucela abantu bakubambise, bese uze naye lapha ngaphakathi, ufike ungene endlini yaseginyezini. Ngosuku lwesithathu uzovuka uma wakho. Awasho ukuthi ngicabanga ukuthi uthi ngosuku lwesithathu uma wakho uzovuka. Amen. Bese siyadingida isidumbu. Waza naso bafika basifaka, wabase bamshiya abantu umntwana nesidumbu sikanina, wabhala isicabha wahlala. Ngosuku lwesithathu yavuka intombi yahlala ngezinqa, yathi mntanami, umbuzo oqala mntanami ungikhathazelani? Esihlalweni esihle kangaka bengihleli kuso, ungihluphelani? Uthi ma, ungishiye kabi, ngizoba umtshingo ubetho bani? Yaphila lenkosikazi iminyaka eyishumi 19 years, noma isihambe emhlabeni okungeya kwanene, noma isihambe emhlabeni yaziswa bomndeni. Sendabeni njalo maNazaretha. Siphambi kaNkulunkulu ophilayo. Amen. uNkulunkulu ongafundiseli. uNkulunkulu ongaphumputhi. Osuka ahlale bese kwenzeka leyo nto. Amen. Ngicela incwadi kaMateyu 24 uverse 23 uyibeke ku 28. Matthew 24,
23 we make 28. Khona uma umuntu ethikini bhekani nangu Kristu uma kuba khona umuntu phakathi kwenu othi nangu shembe noma nangu ya Noma ngamkhomba buluphi ukhalo ningakholwa nize ningakholwa ngokuba kwakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga kuzovela oshembe bamanga nabaprofethi bamanga baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso qhubeka mama ukuze kudukiswe nabakhethiweyo khona abantu phakathi kwethu abakhethiwe uNkulunkulu kodwa makulokhu kuqhamuka amahuwa elokhu ephazamisa ingqondo zabo kugcina beduka abantu abakhethiwe bhekani senginitshelile ngaphambili wayeseke washo-ke vele ushembe ngakho-ke uma bethi kini bhekani usehlane noma bangamkhomba ethemba ezinhle ningaphumi nize ningaphumi ebuhleni noma bethi bhekani usendlini noma bangamkhomba endlini bathi yabona nje sisondele endlini thina hayi emnyango ningasuki ebuhleni ningakholwa ningabakholwa ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga kwakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. amen Amen. esiphambi kwakhe akusiyo ndodana yomuntu uNkulunkulu umnikazi wezinto zonke yithi inkosi ngelinye ilanga izingilosi zafihla amehlo azo zonke ezulwini uma kubuzwa ukuthi ubani ozokwehleza emhlabeni bethuswe indlela okwaphathwa ngayo inkosi uJesu emhlabeni amukho wavuma kwase kusukuma uJehova uqobo lwakhe ngesikhathi esuka ezulwini uJehova kahambanga yedwa lithi izwi waphuma nengilosi zonke zasezulwini uthi kwake kokuqala ukuthi ezulwini kuphuma uJehova aphume nengilosi zonke lisala izwi li-end lapha phambi kwethu ngilala ukufakaza izinsika zathi sivakashele ethempelini lasesidlweni ithekisiza inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu isuka mnambithi iya emakhulwini akekho umuntu mawushambeza ngakuboyela ngazi ithe inkosi izofika emlazi kwangena intombazane umndeni okwazi ungena ekhaya wathi ngifuna isambo lokuya enkosini uma ngifuna ukuya kushembe ngizohamba kanjani hawu le ntombazane yazi ngani akekho umuntu ukuthi mazofika ushembe ngakuba ngazi izwi lahamba laze lafika endodeni le ndoda yayihluphekile indodana yayo yahamba iye eGoli iyosebenza
wangabuya kwase kwadlula iminyaka eminingi wayesethi ithuba lami lolu shembe mayifika ukuba ngiyombikela ukuthi angibuyisele indodana yami. Le ndoda kwangiya kwendawonde ngo-2019 umifika phambi konyazi lwezulu iyazibika ukuthi indodana ayisekho sakuphuma isibusiso maNazaretha. Nkosi ibusise isukuma le ndoda ihambe ifike ekhala inale phakathi kwamabili bese kungena ucingo, phone call. Malibamba lolu cingo ubone lafona ebusuku kangaka lithizwe elibuya ocingweni ilowo obukade ukuye emini. Inkinga yokuqala sukuma nalo nsizwa kaNdawonde ukuthi inamba yami yocingo uyithathephi. Njengoba siyila endlini maNazaretha sonke inkosi yamaNazaretha iy'namba zethu zocingo inazo. Amen. Nami ozoyithenga ngomsombuluko inamba yocingo useyayazi. Ilowo odubuye emini ungathanda indawonde ukukhuluma nendodana yakho. Uthi yebo ngingathanda wayesethe ubambe kancane wayesemnika yayisilibamba lensizwa ucingo yambingelela uyise esikhundleni soba uyise avume uthi ungihluphelani kangaka. Wahamba ekhaya wangabuya uthi hayi baba mina ngisekho emhlabeni sengadlula emhlabeni ngathi ngisegoli ngadudana nabanye abafana sayimpumalanga koloni siyobamba inkunzi sayibamba ngempumelelo. Kodwa ngesikhathi sibuyele endleleni sibuyele eGoli kwathi abangani bami ebengihamba nabo bangijikela base beyangibulala. Uma bethu sehlane ningaphumi. Uma bethu kulela khalo ningakholwa. Ngakho baba ngicela bongenzelele zonke izinto ezenziwe umuntu mayesedlulile emhlabeni ngoba sengahamba emhlabeni. Ya Sindi ihamba emhlabeni nsizwa ka-23 ilapha Mbumbulu e-Adams eduze kwethempeli lasePhumlani eliphethe umshumayeli umkhize. Uma ihamba le nsizwa emhlabeni makhelwane kamshumayeli umkhize kodwa yesabatha ePhumlani iyadlula lapha ePhumlani iyethempelele elithandwa yiyo. Amanye amathempeli maNazaretha bawathanda abantu ngoba ey'nento ezinhle kodwa omunye azagcina esephula umgomo. Usonye ethempeleni udlula leli thempeli ithempeli asonte kulona
khona ugibela ngo-19 rand namhlanje kubuya ishumi losheleni ku-20 rand. Ungathenga isinkwa nerama yey'ngane. Umuntu uhambele kwengane Jehova uManazaretha neyimbi kulona zithe. Anqamli iy'nkanda angene ematekisini. Ihamba lensizwa emhlabeni. Base befuna ucimba lomshumayeli wabase bemfonela. Shumayeli wenkosi, uSibani usedlule emhlabeni, ugethe kwabantu ephuma emsebenzini, bammuka impahla yakhe baze bammuka nomphefumulo wakhe. Athi umshumayeli angikho ngisemakhaya. Futhi ngeke ngize ngikwazi ukubuya. Sebelikhombile nosuku lomngcwabo. Wathi ngeke ngikwazi ukubuya. Bhekani umshumayeli oseduze ngicela yena. Wathi ahlezi umshumayeli umkhize ekhaya. Wayesabona kungena omama nobaba bafike kwabangenisa. Nganisize ngani base beyithula. Sicela usiphathele umsebenzi lapho. Usibani bamsihambile emhlabeni. Basho kuvela usebuya khona. Kodwa ube njengomakhelwane, hayi njengomshumayeli. Ngoba le ndoda imshiyile. Umshumayeli umakhelwane. Yayofuna omunye umshumayeli. Wayesashonipha umshumayeli. Waqala wathatha ucingo fonela uzakwabo. Zakwethu, nampa abantu abakhonza ethempelini okulo. Nampa bengena lapha egcekeni. Bacela bangibangcwabele kumi kanjani. Athi ngisemakhaya mshumayeli. Bona umsebenzi kaNkulunkulu. Awutshelekisi lo msebenzi bangcwele. Uma ugcotshiwe nanga 12 ebusuku uyavuswa kusuya lapha kuthiwa ngizakho. Angisaphathike emakuthini Nazaretha selilele phansi. Ungezwe nomshumayeli uzongcwaba ngizongcwajoba. Wayenza umshumayeli umkhize umsebenzi wamfisha kahle ngesizotha. Wathi uhambile umuntu ezulwini waphela insukwana wayeseqhamuka kudadewabo uthi dadewethu afike yena umbona uza kude uthwala umthwalo ekhanda uyambona udadewabo ukuthi umfowethu uyasindwa kodwa akakwazi ukumsiza. Waza etengezela umthwalo sekhanda kuyena wathi mafika eduze kadadewabo wathi dinsi phansi uthi mfowethu yini lo oyithwele uthi mntakama ngithwele iminikelo yami. Iminikelo le engangiyinikele ethempeleni kumshumayeli uSibanibani thaba ngifika ezulwini wayithatha ushef uthi uyabula njengephepha wayibeka ekhanda kimi yena dahlala ekhanda yasinda kwasatshe. Laselithi izwi hamba la nalomnikelo ngoba umshumayeli obunikela kuya kakungcwabanga. Wasehamba uthi njengoba ngibona ngidonguza nalomthwalo angazi ngihamba into ebhekephi. Wayesevuka kulobo kuthonga udadewabo wanikela kumkhize shumayeli wenkosi nakho sekunje wamthatha wamletha la ekhaya enkosini yethu nomhlaba. Ngemva kwale nkonzo uManazaretha izongena phakathi kwethu isigqoka umjivo omhlophe wamakhosi wokuthetha amacala. Wayesizibika phambi kwenkosi emazulu nomhlaba. Inkosi uthi ngolamakhosi baba nangu lo mntwana ngicela ukwazikhulumelela. Wayesekhuluma lo mntwana ebhekise enkosini yathi inkosi suka la. Ubaba wabadabukela abantu wathi abantu besahamba ibanga elide abantu abasabatha eduzane ushiya ithempeli ahamba kwasabatha la ithanda khona suka lapha kwami. Yayisiyakhala ngane inkosi yawuthingo wakuzwela uma umuntu ekhala yayisithi sondelani ngizwe bakhuluma baqede. Wayesethi mshumayeli phelezela lo mntwana ayothenga imbuzi ubuye nako izophendula umnikelo. Uma usangena kule thempeli abekulo ungene kuwena ukuze akwazi ukezulwini.
ngubani iphenduka lomlazi ithemba lomlazi laseka Aro njengoba mshana amathempela mbethu umuzo kumlazi laseka Aro kuphela le ndoda ihlala kwaKhiwu yakwangubani yasemabovini Wase ephinda insizwa zomemo uthi ngicela ukuba nibe sekhaya ngosuku oluthile ngizobe ngibika inkolo kuNazaretha ekhaya Waseziyabophela obaba umfundisi undunakazi wayesemshumayeli noma umvokela umnyende wasempumelelweni wasezibophela sibheke emabovini ubufika umuzi utshwala bungaphandle komuzi basebewuqala umsebenzi bathi babephakathi nawo wasengena ungubane wathi befundisi abamndeni bangihlupha bathi abakwazi ukuphuza utshwala bomuzi wabo bakuphuzele ngaphandle komuzi bacela ukuba sibanike ilungelo lokungena bazohlala endlini yangasenhla yempepho kweyabo bakuphuzele khona utshwala wasebebangenisa ngoba laba balethe ivangeli la ekhaya bathunyiwe la ekhaya abazili kuzoshaya umthetho basebengena endlini basebekuqala lokudla kwabo ukudla kunephunga elibi ukudla ongeke ukwazi ukuthi ingane mayilambile uthambo wadla la bakudla lokudla kwabo imvunga ikhuphuka makudliwa lento sinteshi ziyashintsha wakhuluma umsebenzi wafika lapha ziphuma khona insizwa zomemo zibuyele emlazi yasala insizwa kangubane yashisa amathambo yayisibuya ibuyele emsebenzini yathi mayifika emlazi yahlala isikhashana wathi ukuthi umntwana ekhaya wentombazane wavela isilonda lapha emlenzeni saphishika bathi bakhona onina sangalawuleka bamthinta baba ingane inesilonda esibi emlenzeni bathi letheni kimi wayithatha wayiphonsa ngedwadi bafika belungu bayijova ingane sabuya isilonda savaleka wayibuyisela emuva ekhaya kwaphela insukwana saphinda saqhamuka lesilonda endaweni eyodwa saphishika bamyalezo uyise wathi mletheni kimi lo mntwana bamletha bamphonsa ngedwadi bamjova belungu savaleka lesilonda wabuyela emuva ekhaya waphela insukwana saphinda saphishika isilonda wabamletha yena wayesehamba efika ethempeleni wafika wabika inkinga abhekene nayo base isukuma izindlamafa zaye ekhaya ukuyomthandazela lo mntwana zathi mayiqala zimthandazela kwasekhuluma indoda kuyena zathi hayi maNazaretha umntwana wethu lo usibanibani kade enza umsebenzi ngosuku oluthile uyazi ukuthi le nto idalwa yini wayesathi umshumani undunakazi ohamba esemfundisi wathi khuluma ndoda yini oyaziyo uthi emva komsebenzi mshumayeli ngithengilele ngase ngibona lapha endlini yangasenhla kuba ikhehla eliphunga okhothameni nomnyango liphethe indebe nendebe ivuza utshwala igcwele icekeza wayesethoza la mfana uma ngisondela kuyena uthi ngiphuza uthi ngathi cha angisaphuza utshwala sengathatha inkolo yobuNazaretha lithi lalikhetha pho usenzelele thina ukudla wena ongakudli washuleka phandula ungubane lalikhehla lasileyiphendela indebe yakhala lapha emlonyeni uthe mayiphaphama umlomo uvuvukele
wayesethi nakazi le nto ikhulumayo inangathi kumele siyithathe siyise enkosini base beshona enkosini. Uma befika phambi kwesilwane sithi isilwane sezulu komhlaba ngubani uthe sewukhola wagaya utshwala hamba ke uthatha inkomo ushawule lo muzo wasebusheni usabiza wasekuphome bese ushawule ekhaya ushawule ithempeli wakhipha upunda wasihlala ngaleso sikhathi wawubeka phambi kwenkosi lase kwahlawula icala. Ngiyabonga abangcwele benkosi akuvume ngime kula mazwi uNkulunkulu asengiphile wona. Amen. Lapho ngishayise khona ngicela ukuba uNkulunkulu angithethelele. Bengizama njengoba ngikufanele inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke. Amen. Inkosi ibusise nekuzwile. Amen. Siyabonga amazwi amnandi sophuzu yenkosi inkosi imbusise. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje nesihlabelelo samakhulu 218. 218 sicela umbangelo okhubisa wasevukeni asolwe isihlabelelo inkosi imbusise.